angeke uthole usizo ngaphandle kwamakhamera. Ngifuna bona bangisize. So uyamchithela kaMampela like I mean, it's out in the open now. Manje umdlele kuphi? Umdlele khona. Mfethu bengimkhapha ngimudli lo muntu lo. It's embarrassing enough ukuthi basibhacile masolo kusiphika into out in the open. vele into khona. I mean, what it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena fundisi bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha uthande lo Asuthisi. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Darkers the Vale. What it is, everybody? What's good? It's Real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim sized. My boss was consoling me, guys. I was crying, being a right, but I'm sharp. Thank you, boss. Thank you, boss. Anyways, asiqaleni phansi. What it is, everybody? What's good? I'm the Real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim sized Lalela. Bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. If you don't know, now you know. Ila's Kala Corners, Shuba Corners, Tetema Corner, Ziba Corner go loudspeaker, and it does not end here. Now listen, I'm not alone. I am with you and the only Lamin. You're not forgetting the black sin of a fetu. Izinto zakhona ke sihamba phansi ke siba sisathagathaga nti transformer. We are in the streets of Soweto. Sizobabamba ke namhlanje. We've got Hope. Hope is going to tell us a little bit about what's happening in his relationship. Ukuthi ubani kanjani nani nobani nini. Like, we want to know. We want the finer details because like he called us here and he called us ukuthi sizomnceda ukuthi simthole ukuthi enhle umuntu wakhe zimephi. Anyways, you can definitely catch us on all social media platforms, Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Hope. Sunday. Shandan. Stop kunjani? Nale lakho. Ugrand. Ngiyaphila. Hayi ngizela ngicela ungisize ngithola umuntu wami ngathi uyangichithela ngisathembi kahle. Mengifika endlini ayi sengenzela idayela. Ngizangapha. Yeah. So manje ngizicela ukuthi ungisize lana ngikwazi ukumthola ngoba kwesinye isikhathi usanokukhala ifoni aphumele ngaphandle mengibuya akasangithintisi kamanalali akakuthintisi mfethu I like when she said akakuthintisi manje yabo yinsolo zonke lezo ngenzela ukuthi ngifuna ukubona ukuthi kahle kahle ngabe ikhona lento engicabangayo ukuthi okay and then nijola isikhathi singakanani so almost unyaka wonke a whole year that's one full year guys serious. So anything that you would say ukuthi into eyenza ukuthi achaze or wena uchaze yena like relationship yenu yaqala kanjani? Kuningi ukuhlangana kwethu sahlangana mall ya wangichaza lapho satshintsha amanamba okay hayi kwalandela ke kwaba ukuthi nomuntu wakhona uyashesha kwaba into esheshayo yabo zakhala sajula kanjalo ya ngagcina sengimthanda so manje akasafani nasekuqaleni. So ungichaza mawuthi zakhala bese sajola so kushuthi zikhala eqala so kushuthi wena you invited her over zakhala maqedwe yeah ngasho kanjalo okay nice so ayilokho nje so manje sekanentsoliningi sakwazi nokuthinta mfethu cabanga ubuye uyifuna la ulala umuntu yakuflathela ubheka li so wena la ubuya khona ubuya vele ufuna ukuyi ufuna ukufudumala okay now I hear you and then what is that one thing eyenza ukuthi ubhace kaMampela I understand you are saying ukuthi amafoni uwaphendulela ngaphandle akakuthintisi but what is it that made you suspect exactly ukuthi man la sekashintshile akusesilo umuntu engangimazi from iqaleni so manje ngakho ngicabanga ukuthi uyangijolela and then is there anything oke wayithola wayibhaqa maybe efonini yakhe maybe her dress code changed angazi uthi angazi yimi ngimsolayo ngoba ngiyabona ukuthi akasafani njengasekuqaleni okay and then you guys have a kid together no ayasinaso all right asinaso niyomenzani asikacabanga ne ayadura makimbi I thought you look like you can afford fake kepis letiti ai makimbi ayadura makimbi ne ingaziniki
Okay, and then if uyamthola kaMampela, what's gonna happen? Ayi, ezizokhala. Ngizoshaya indoda ngishaye naye. Mara why? Uke wamshaya before? Angazi kuzobe Okay. kuqala. Okay, singashaya abafazi mina. So ukuthi inkinga ngimthanda kakhulu lo muntu lo. Uyamthanda? Kabi kabi. What makes you think ukuthi okay, this is one of the reasons ngimthanda is because maybe uyanginakekela or ngimthanda because ushaya ingombe kamnandi, like what is it? Ayi, uyagijima empedeni. Siraz usho ingenge. Ayi, kabuhlungu. Isikhala mampela. Yeah. Yeah, so wish, yeah. Hayi khona kafani nalabo abanye. And that's the only reason. Yeah, yeah. Kusho awumthandi wena. Wena ufuna lela khekhe lela kuphela. Hayi, nginayi both. Naye. Yeah. Okay, and then sizomthola, and should we find her? Kamampela, what's going to happen to your relationship? Eish, serious angas. Do you think maybe you guys will talk it over? Hayi, ngeke. Yomdamp? Yeah. Angikwazi ukushare ngoba ngithandi nama ngishare. Awuthandi because now I'll share. So you've never cheated before? Cha. Or you have, but just not with her? Not in y'all's relationship, but you have before? Yeah, before. And then waba loyal? Yeah, manje sengiloyal. How can achitela umuntu onamehlo amahle so? Like I'm looking at you and you've got such nice eyes. Hayi abazi. Bayakudlela chomi. Bayangidela. That's so bad. Azini. Okay, so what we are going to do is sizohamba ke nene siyofuna umuntu wakho. Amatsetse vele bese washila ukuthi bamtholile, and then yeah man. Sabe sombhekane. Sishone ekhaya. Sibone ukuthi kwenzakalani. Yo guys, sekuyileso sikhathi ke manje sesovaya scheme heist. Amatsetse vele bese washila ukuthi they've been following a girl and bamtholile and they have her location, so that's where we are heading. Mphathi that's where we are heading. So I wanna baze bakudlalela nengoma ukuthi wehlise istress. Fethu, ngiyabona ngathi uyabona ukuthi siphezulu. Uyagowa. Eish, yaziyakhala. Inkinga kuphi. So tell me a little bit about the fun side of your relationship while sisivaya. Oh, okay. Ngathi akusinto ethini yabo. So into engayisho mina naye si right. Siyafisa nokuxabana siphinde sibe right. So yeah, akuhlukaniki kahle. Kodwa namhlanje if lento engicabangayo ukuthi iyo velayo. Omunye nomunye short left, short right. Khotha engayikhotha ekhahleni. Impula. Sekazobona. Kusho sekazobona ke. Sekazobona guys. Guys, don't be in relationships if you are going to cheat. Like, why must you do that? Anyways, Shayi Moto boy. Samsumthola umuntu wakho na? Samsiyakhona. Sibone. We are close. Mshayela ufake imoto lapho. This is the location, right? Yeah. Sibathole kamnandi kanjani? So kukabo bandla. Kukabo gelo or kabo guy. Hayi la khabo guy. Okay. All right. Oh, ninja. Oh, esinhle kanjani? Sanibona. Ninjani? Hello. Ninjani? Ngiyaphila. Umuntu wakho la? Yeah, uyi. Okay. Unjani butana? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Igama uNizi from CMTV. Igama lakho ubani? Igama lami uNduduzo. Unduduzo. Okay, Nduduzo ngibona bophethe ugirl. Ugirl umuntu wakho. Impintshamo. Impintshi yakho? Sano sami sondela. Why utantalazi uyalena le unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Sanda. Ukhuluma noNizi from CMTV Cheaters Busted. Ngithink ngikhaphela ubhuti lo. So uyimpintshi yakhe? Amakhamera. Why?
bengisola ukuthi uyangishitela babe. So Okay, futhi uyasola amakhamera. amakhamera ngifuna bangisiza ngithi ingakho ngizina amakhamera. Basize. Yeah, ukuthi ngithole ukuthi kwenzakala. Bonge ukuthola usizo ngaphandle kwamakhamera. Ngifuna bona bangisiza. So uyamchithela kamambeni? Like I mean, it's out in the open now, so. oh, so you are dating. I mean, But uyakuphika ugayi ke? Just so you know. ubhuti wami phela lo so angeke ngikhone angijuli nayo kuyena. Wait. Phinda futhi uthini? Ubhuti wakho lo. Wait. Hayi wena. Makabe kazofuna yena. But bengilokhu ngisola ukuthi uyajola mara bengingazi ukuthi ujola nawe mfethu. Kahle wena uyangijwayela wena. So wena udlela ubhuti wakho? Angimdleli mfethu. Ithi ngize ngapha ngaku. Angimdleli. Wenzani? Bengikhuluma naye, besikhulumile. So wena udla abantwana basendlini eyi-1? Manje umdlele kuphi? Umdlele khona. Mfethu bengimkhapha ngimudli lo muntu lo. it's embarrassing enough ukuthi basibhacile masolo kusiphika into out in the open. vele into ekhona. I mean, Manje okay angitshela why ke ukhetha ukungijolela nomfethu omncane futhi. asijoli. Nenzani? Izanzakalele. Yini? Izenzakalele mfethu. Sengisho ukuthi ama feelings kuze ngibe nawo. So nama-feelings for ubhuti wakhe. I mean, uyanceda. Uncedani? Sidla uthi sidlani? Uyothenga lokho where, kudla lokho. where do you think it's coming from? So manje wayibonga ngitshela lokho. Ukuthini? Busy uyapheka yadliwa kanti ngidla amandla endoda enye futhi. Sando sami ubani igama lakho? Mpendulo. Mpendulo. So ukhuluma so because igama lakho Mpendulo uyakwazi ukuziphendulela wena. Kahle. Angithi mawubiki. So wena ukhethile wena? Like I said. Why singabi isithembu nginithathe no. Angeke kwazi. Ngeke. Yini? Okay. Anyways uyakuphika ke athi wena umngani wakhe. Wena uyamvuma. Wena uyamvuma. Phezulu kwalokho ufuna isithembu. Angimvumi. So wena ufuna isithembu nomngani wakho? Tukimo Ini? isinani yo. Uzochaza uthini wena? Wena nje ngabe kushaya ngempama nje kukumanje. Uzochaza uthini? So wena kanti did you know, because that's not the information that you gave me ukuthi ubhuti wakho. No bengisola yes bengingazi ukuthi umfethu omncane ojola naye bengisola. So sengiyamangala nami ngifika manje ukuthi awu wena wonke Uyicalile kusiyi. Ubani? You sound Uyicalile. weak right now, really. Mina yimi engicalile wena wathini? So kushuthi wena uhambile wasuka la usuka khona wazolandelela abantwana bendlu A1. Sihlala la. Wazodla ama VNI2 wena eplatini eli1 udla ama VNI2. Wayenza ngathi icala ngami emhlabeni. No icala ngawe le. Le icala angithi akanayo omunye umuntu uwe. So le eyakho le. Phezulu kwalokho ufuna isithembu. Ngoba kubhacwe mina namhlanje. Exactly, size ngawe phela. Well, this is an ambush mina ngisayina phansi. Akusi ambushi, umuntu wakho wanted to know. Mangathanda ukuvela ekhamereni awuthandi, but uyathanda ukuthi udla ama VNI2 eplatini A1. Ngiyawayeka woyithuke lawo maviyani. Batshela, awutsheli mina, you're not helping me. It's either I have them both or ngiyabayeka boyithu. why wenza kanje vele mfethu? Wena why wenza kanje? Why wenza kanje? Why wenza kanje mfethu? Mfethu why wenza kanje? Akithi. Ubhizi. So wena ulwisa abafana. Uyayibona into yenzayo? Why wenza kanje? Ngiyenzile into ngama. Siyoze sinyathele nalentsha yabantu. Ulwisa abafana wena. Into yamanje. Into yamanje. Why? What is the reason that made you cheat on your boyfriend with his brother? Ngaphandle. Siyaphuma. Uhlala fika lana. Asho aphe ngama excuse adizi. Ubani ofikayo? Him. Bese wena. Him. And I got weak. Ngizothini? Nkosi yami. Unezinto anganazo, unezinto anganazo. Ezifana nani? Please mention them. Why? No. Why? Akiri he's also asking. For me to know. That's for me to know. Iziphi izinto That's angena. for me. So wena basically you are comparing. Kahle. Angiba compare if ngibafuna boyithu. No, uyaba compare if you are comparing them. Both of If uthi lo unazo lezi anganazo, lo unazo lo yena anganazo. Mara bayabhalansana boyithu. Ngekho nanga umuntu ujola nobhuti wami lo muntu lo. And then wena nawe wadla. Wena nawe udlile. Nawe wavuka. Singayikhulumi leyo. Why singayikhulumi sesila asiyikhulumeni. Hayi. Phendula. Wenzani? Wangitshela ukuthi ngithanda kanjani ungishithela. Nomfowethu futhi. Yini?
Angazi ngizothini, angazi. I like your tattoos, by the way. Awungiphoxile. And then this one, what's it? Kamala Koban? Nduduzo. There's an N here. What's this N for? It's not N. It's not N. So it's not his initial? Marasisi. No, I'm asked. There's an N here. What's the N for? Okay. It's a Chinese symbol. Okay, what does it resemble? Okay. Love. Which love? This one or this one? Love in general. Love. Not just romantic love. Manje now. Waphendula ngathi velu N. This is not N. Into yanu. Ke bengasikudala siqalile. So, Uyabona manje uyi-turn off. bocabanga ukuthi uzenzani uzokulwela? No, hayi ukuthi alwe, but he mustn't act like nothing is going on. Ikhona into enzakalayo, bekhona. Ufuna Bekhona. So mara ngibona awugcoka ngeskipa. So what was happening? Is this whose jumper is this? It's mine. Are you sure? Why? Because it's bigger. Yeah, because I'm asking. Maybe it's his. Maybe it's his. You've never seen a girl like No, Koli I'm bigger. asking because maybe I it's said his. it's mine. Okay, sharp. That's what I asked. I did say it's mine. Ah. So when our last latest. Hayi angilazi. Futhi Kuyi uyalazi. Yeah. Kuwe ngikaze ngikubone. Kahle wena mfethu. So wena nduduzo bowududuza bani la? Bowududuza girl ngetotolozi yakho? Or bowududuza umfweni ukuthi uyamdlela? Hayi mina ngikududuza. Bekangazi Hayi ungathi. Bekungamelanga yabona. Why is na makamera? Bekumele ayenzeni because bowungeke uzuye uthi mfethu ngishaya eplateini yakho. Ngingimthole futhi. Mara lento Ushaya esiketeni sakho. Bowungeke usho mos. Kuze niqale why? Kahle niyanoyithu mjwayela mina. sibe weak akekho jwayele wena. Nibe weak. Hayi noyithule. So anikwazi control ama emotions nama feelings wena. Ulawula itotolozi wena. Now you said you were weak. So kushuthi wena ulawula ipupunasi. So judgmental. No, I'm not judgmental. I'm asking questions. Ulawula ipupunasi na. It's a question. You said you were weak. I'm quoting your words. You said I was weak. It's not just about that though. Kunamanye ama aspects ukuthi umuntu uqala ube attracted kuye. Okay. Yeah. Like what? Awuchazi. I just Njengani? he's the opposite of what he is right now. He's more of a man. Mara you keep saying ukuthi wena uwiki. Umuntu wakho lo. Athi wena uweak. Mara maqeda lapho athi wena you are a man. Uthi ngiweak No, ngoba that is why I said he's a ngivu. 10 of right now on camera. I meant the So uthi uyas-acted. Yes, for Kodwa ngeke sure. ngithelele umfethu. Seninesikhathi esingakanani nitho? You say it since angithi yimi engikufuna yimi engikushelayo yimi when Seninesikhathi we kwenzeka yonke. right? Isikhathi esincane. Esincane kangakanani? 4 months. Sonke lesikhathi. Wena ngilokho ngibloma nawe siyaxoxa. Who gives you money here, baby? Wenza kanje. Him, he works. Obviously, He abantu wants baxoxa me yonke to leave him for him. Njengoba angiphika. And it's not going to happen anymore. So, Okay, manje indawo yesithembu sakho siyenza njani ngesithando sakho? ngisasifuni. Ungeke usithole. So wena uyifaka girl wena. Uyinja nje futhi kahle kahle. Udla ngapha. Angisifa girl ne, angisifa girl, but then I don't want to be ridiculed ngathi iyaqala ngami le nto yenzakala. Mara le situation yakho, so we are handling the situation as per you. Yeah, well, I'm embarrassed enough. I think nisitholile story senu, right? But akusi story because it's real if you're cheating on your man with his brother. It doesn't even seem real to you when That's ngathi not cheap. uyajaha. I'm not judging. What I don't like is the Manje, fact that mina udle amaviana ayi-2 eplate eliyi-1. You could have easily told him ukuthi awusamfuni. Your vocabulary is No, kube uyamtshela ukuthi bhuti angisakufuni. Hayi ukuthi udlale You don't satisfy me. You could have been honest enough. And mina I'm one for being against So I'm a villain kule story. you know? Villain. Or akusi villain. Uyini ke? uyini ke wena? Ufuna ngithini? Okay, Sando, so between you and I, uthanda bani? Kakhulu. Nawe ungangibheki mina. Obviously, abengeke ngimenze so if bengimthanda. Yeah, futhi kahle kahle. So umthandi. I fell out of love. I mean, I can't love two What people at happened? once. Ngitshele kwenzakaleni yini into yenze ukuthi ningasabi It's together. funny.
it's funny, uyosebenza but he has more time. Okay. He's busy doing I don't know manje what. wena ngalokho. Ngokuthi ngoba manje ngisebenza ngasebenza. Vele. Ay. I mean, kuzoba ngathi it's because awusebenzi but you lack in other things too. Can you mention at least 2 things le aleka ku? Uyifunani phansi kombhede? Ubani uthole condom uwe? Uthole condom? Yeah, beyifunani? At least I'm being safe. Aw. So uyazi mawuthi bayifuna ni condom ufuna ngithini? Kahle But kahle like, wena I mfethu mean, wena. I'm all for being honest, guys. Aye, I mean, nisibacile honesty. mele siloku siphika. I mean, it's him. Wena Akekho yinja nje omunye. wena kahle kahle. Nduduzo. Xabanisa mina. Ungathi Uxabanisa bani? Uxabanisa bani? What do you mean? Uyanixabanisa kanjani? Because uwe wena olandelele ugel wakhe. Wayongena ingube nazo nashiya nama condom. Wena futhi wena wazi kahle. No, yazi kube into yani. Kuba into yokuthi obvious. Ukhala ngokuthi akamqali. Uthi cross angithola phela. Zonke lezi zinto awukazi wangibuza. Unika bani inyuku? Ngimsize ngimgane enyuku. So uthi ukawa kana sisikhathi. Basically, and he doesn't even nawe ask. so manje ingakho so umondla nawe. So umondla So ngeke. if Obvious. did you feel by any chance ukuthi uyamkweleta? No, it wasn't like that. Wena sonke yonke lonto uyakwazi ungitshele mina ngiyithola namhlanje uthi wena lokho kudla kuza nobani Phela kanjani. kusiyangibhadala into Ubani? engalile. Oh akakubhatali ngepopunas. Asibhadalani ngarayideni. Why bungangitsheli? Into yokuthi obvious bese siqalile lento besiqalile. So nginokumgaya inyuku sometimes ethola. Ayenza izinto endlini. Isandla sami siyaluma. Ukushuthi wena you are manid wena kaMampela. Why ngime phambi kwakho isandla sami siluma? Dakwaleyo mali leyo. Ayikho lento leyo. Ngimhlonipha kakhulu. How much are we talking about here? Because you say he buys grocer, he does this, he does that. I don't think I have the right to say no, right? Angikuphendule lapho. So angeke ungitshela ukuthi ubhetha malini. Maybe uke wafika kuleyo mali. Nah. You're not gonna Say know that. Okay. Okay. Umntana kini ke Mshayeli amount phela manje mase sikhipha ama number so. I-relationship yakho nomntana kini izoba njani? Hayi ayisekho into engasasebenzi. Ngeke. Sizosindela labantu abala eduzana otherwise nje ngabe ngiyakugcoba kukumanje. Awukho innocent. It's not like he's a nice person or whatever. Karma, I guess. Who's not a nice person? Him. Yeah. And then ikama yenzani? Wenza ubufebe. Sengisho ukuthi ningamzweli that much. He's not. Ungazweli bani? Yena. How Ngikuzwelelo. Into echazayo le. Qhubekani ke. Every Now dog has its kuphelile. day. It's just a bad day for you, I guess. Okay. Every dog has its bad day. Are you reconciling? Akalomfisi. So So uke wayicabanga leyo nto leyo mawuthi lo umfowethu uyicabanga ngamelanga bekumebe obvious bengacabanga ukuthi sizothola and manje sekafike namakhamera. ucabanga Ibhaya. yini lebo uyicabanga? Bekuba umnandi nogelo obvious. Bekhala ingombiyon la. Bekhala ingombiyon. Ushuka ingenge. Because mina ngisanifuna noyithu so you guys better. So isithembu. Ngohamba nonke. So Hope, mina I mean into how do you feel out here ubona i-situation is so? Ngiyabonga ngitholile bengikufuna. Mara wena mfowethu wena mina nawe ayiphilanga yami nawe. Ngiyangijwayela. Wena So athi ayiphelanga. Beka amehlo uyakhala? Umfezi. Are you crying? Ukhalela ukuthi umdlela icherry? bekumnandi ngingacabanga kodwa lo. Yena bekadla mina. Ukhalela ukuthi ubani? Yeah, okay. Manje ukhalela ukuthi So lento le. ukhale okay. Khuluma iqiniso. Ugelibeka kuhle. Yeah, bekwenzeka phela obvious lo muntu umdala nakimi. So uze ngale ngqondo azingayo mina ngavuma. Uvumile. Ngivumile. So you gave consent. Yabona ifika phi? Uvumile. If bowuthi camera ngikwenzisile. Really? So if bowuthi angivumanga Nakuwe nje anga. bese sizo understand ukuthi awuvumanga bese siyamgxoba. Wena uvumile. So wena uvumile. Kwenzakalani? Yenzeke kangaki? Bekushuka ingenge bafethu manje sobala ukuthi senzeke kangaki. Angithi uthe 4 months uthe how many months? 4 months. So how many times? Ku 4 months kusikwenzeke kangaki. Kanjalo. Yeah, ngilahlekewe ikhant. Bekumnandi. Maka uye bekahlala ngixoxela ngomuntu wakhe mina bekumele. So wakhala? Ngumfowethu akithi. So wakhala? Hawo maka Futhi wena Wakhala? tshela inkinga zami wena uyazithatha wena.
wenza ngendlela yakho Hayi kuthi ngoba nakho Okay, what do you want us to do now? Ufuna senze njani? Sibashiye baqhubeke bashuka ingenge noma bayenzeni? mina ngiyabonga baqhubeke mfethu qhubekani Mpendule ngicela uzophendula. Sengiyabonga. Senzani siyakushiya? Izinto zami izilana. So, nanoma ngixoshwa I'm not leaving now. Uzo leave nini? Kumele ngenze ama arrangement. Izangapha kumuntu wakho nangumuntu wakho ngapha. Ngithe angibafuni boyithu. Awusabafuni Or ngini ngathi usifuna So no ngifuna ukwazi ukuthi kamampela usabafuni. Yeah. I'm telling So are you let's just kiss and say goodbye. Mara kanjani yani wena ungangidini ke yabona wena ungabi busy lapha So aw you're not ngibheke kumnandi Anye umsalise ke kahle ke. Just give him a kiss and say goodbye because Akiri you're dumping him. even if it's not like I'm going to do anything in front of you all. ngabe ngeke ngiyithathe vele ngiyabonga Bonye kuyithathe. Oh, Ushola? No, Okay. no. It's goodbye to him. It's goodbye to him. Adios. kahle mfethu Okay. Isani ngapha ke guys because sinithole ngapha mos. Uyizenza kanjalo na. hayi ngiyabonga Sinithole ngapha niziplomele kamnandi. Ore benphuma. Beniyapi? Benphuma. Bophuma ungagcoka ngisikipa. mfethu phela mangihleli namele ngihlale comfortable kukwama. Yeah, okay. All right. Okay. All right guys. It's fine. What's this? ngijwayela mfethu Okay. So wena ubona ukuthi ngiyangijwayela mara wena uma nduduzo. How does this make you feel? Yo, no angazi ukuthi ngifile sengumuntu omubi. manyala nje yonke Umuntu omubi vele because udla isiketi sakabhuti wakho. faka le nto yakho So Why nikhuluma snacks kanje? No sisi. no, but into eniyenzayo, that's what you guys are doing mos. Anenzi njalo. isikhathi bawuthi mobuye vele ubuye uthi ukhathele Atha umthintisi. That's what he said. Atha umthintisi. It was so obvious in many ways. Mntana abantu manje mntana abantu akakwazi nokudj. Angisebenzi. It's like when as a man, wayi bongakhuluma ubonani? bengibonani bengikusola vele ukuthi uyajola mara bengingazi ukuthi nomfuthu Wayelanda ama camera. Another weak ass move. Angifuni ngene phakathi. songenile Awufuni ngena phakathi kwabo. awufuni kanjani Barungenile. Usebenzisa itotolozo wangena ngapha. Ngayaziyo phela. Yasho ukuthi Wena usebenzisa itotolozo. Bayafana. Okay, ufuna senze njani? Sihambe. Should we leave? mina sengiyabonga mina Okay. Uma nongana taste. mina. I need to improve my taste emadodeni. Oh. Look at what I'm attracted to. Bheka. Noma ngasho so uzosala. Uzenzani? Usala la. Uzosala lana nawe. Ayisha mhlawumbe i-toiletry bag yami and then So akwazi ukuthi uthathe i-toiletry bag bese sivele sihambe ke uhambe naye. ngiyakhapha. Sizokhapha. Ningibeka kithi. Sizokhapha. La ngihlala khona. Sizokhapha. Awufuna ukuhamba nawe. Awe wena ngithi bazobeka mina. ngiyabonga right salani nodwa mfethu ngiphoxile engiphinde kuthele namhlanje awusesuku mfethu Ngale makayi. serious from namhlanje nje Wangitrendisa ke but hopefully it's going to be for a good futhi kahle kahle wena cause. ungangibulala nokungibulala mos ukwazi ukwenza into enje uyohlulwa yini ukwenza Yazi into engichaza ngawe. Angazi ukuthi ngithi iyangichaza or iyangistressa. You look stressed ne? To a point where you're trying ukuthi ngathi ungamenda i-relationship yakho nobhuti wakho. But awukho sure. You're not sure. It's called being too. So angazi ukuthi umephi. I need to know ukuthi umephi. Mina ngihamba naye ubhuti wami lo muntu lo ngizwala naye so angina choice. Okay. Bamba bonke usalelani. Ngisela kuphi? Okay. Lapha ngibatshelile ukuthi bangaxabani ngoba vele mina ngiyabayeka. Okay. Yeah. Maru yabayeka maru yasala. Ngisela kanjani? Akiri, you said you are selling here. No, I said I'm getting my things. That's what I meant ukuthi ngezinto. Okay. And then yeah. Makabe ngamelanga uzinto so. hayi noma Uzomtshela nini? from namhlanje nje Noma kube utholile ke mara ngamakamera. uyazi kodwa ukuthi Noma kube utholile. So sekatholile ke sekwenzakele senze njani? Yo. ayisekho into ezwenzeka Yamuzi umaniceda ukuhamba ungifuna. Athi uyachaphaza. vele Because now umchaphazini. wenza isleep Wenza isliva ne? isikhathi hlala nawe endlini share inkingi kanti uyazi wena ukuthi hayi
lala silaza ngizokwembula. Shuthi likusebenzele ke bebeza wena. Elakho likusebenzele because Hayi. ubabambe boy2. You see? But what is it that you have to say for yourself to them? Okay, you said ukuthi awusabafuni, but what is it that you have to say for yourself? Just for when? I've been with him for a year and kunzima ukuthi ngifeel bad, you know. He's never cheated on me, but he's not necessarily innocent. So yeah. Okay. All right. I hear you. Nduduzo sihambe bhuti. Mina yikho into engayisho mina ngaxolisa kumfethu kuphela. Because wakithi. Ngilamukile uxolo lakho mina. Noma ungakhala ngilamukile. So awusamtheshisi? Cha. Kusukela nje namhlanje ngasangibiza ngibhuti wakho. Ngiyabonga. Manje soxabaniswa intombazana. Seyisixabanisile hayi nokuthi so seyisixabanisile isixabanise uma ukhipha isende lakho ufaka lapha ngaphakathi. Yasixabanisa. Futhi kahle kahle wena udla amanyala ami ngifike enyanga. Amanyala. Akasamanyala. Oh, kuwe phela akasamanyala kuwe. Mina sengifana ngibona ukudla engihlanzile wena ujike uzokudla futhi. Kodwa ke nginifisela inhlanhla ngiyabonga. Asichayiseni. Uke wakenzani? Nginifisela inhlanhla. Usho so because ubhaciwe vele. Uya wenze njani? Ufuna ukuthini kahle kahle? Ufuna revenge Ngaliphi uthini? Defend ku grand. Mara uyazi na. Hayi ngiyabonga. It's sichayiseke thina ke. Salini kahle. Thank you ne. Angazi uzosilandela usalanda into zakho. Are you following us or siyakushiya uzozizela? Hayi ngiyabonga. Uzozizela? Okay. Sali kahle. uSnoopy sambe naye ngiyabonga Dlamini. Uya uSnoopy okabani phakathi kwenu nothu? Oh, okay. All right. Umgodo wenzeni? Uphoxekile guys. I'm so disappointed. I'm so disappointed, man. I'm disappointed at the fact that Ugel does not find anything wrong with what she's doing. And indaba ezinja eziphumile is that they were brothers. These people were brothers, right? When ungasho ukuthi umuntu asestradeni kanti no. Badla endlini eyi-one. So girl is not even remorseful. She's not yazini uthi siyamjaja by asking questions. Lezi zinto azenzayo. But ke uDlamini nalentsha le yazi ne. Sizomthatha uSnoopy. Anyways, Bafethu, this is how we close it on today's episode. I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist. This was Cheetahs Busted on CMTV SA. Zikhalile Zishibile Zidatamile Zibegula Speaker, and Danko is the place to be yourself. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist. Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena Fundisi Bengimcobisa amafutha. ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo. Asutisi. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba sotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the